ngezwe kwayileyo ukuthi ngiyahlabelela ngiyazi wena uke wamuza umuntu ohlabelelayo nezwe lingangami futhi phela kusuke sekusebenza uNkulunkulu. Uma ukuthi ubuza ngoba ufuna impendulo ngizokuphendula ngalokho engikubonile nengikuzwe lapha ya Hayi ey'nkundleni zokuxhumana. Kwakungemina ngiyasho nje ngangikumoya ngosuku lenkosi. Oh okay, all right. Kona ke nginayo indawana engakhululeki ngakwenzeke ey'nkundleni zokuxhumana because laba ngakha khona mina bathi nje aliphuma igama lomqashi wami emlomeni wami mali yabo social media. Okay. Bathi futhi awuphumi nomfanekiso wami onomdwebo ubandakanya umqashi wami bale nginovalo ukuthi senibona izinto ezingaka ku social media kanjani manje. As much as phela ezinye izinto zingavumelekile kodwa kuyenza ibe khona indlela thizeni yokuthi zigcine ziphutshuka ngandlela thizeni. Kodwa ke asingangenike kakhulu lapho ngoba usushilo ukuthi ngokomqashi wakho akufanele liphume emlonyeni igama ukuthi uqashwe ubani nomfanekiso womqashi akufanele futhi ubonakala.